awuguludu sibingelele uyabingelela la uDr Spikili uyabingelela sibingelela wonke umuntu okhona emhlabeni wonke jikelele ngabe South Africa even nasemazweni angaphandle nakhona lapho siyabingelela cha ke ubingelela nje uDr Spikili ukhona la namhla uyalingana namanje lapho ke esigaya khona esenza khona izinto zethu la ikhona ke la ekhaya ngibingelela wonke umuntu impela la ngithi ke hayi sengozwile umbiko sezingenile kakhulu ingcingo sebefonile kakhulu abantu bathi kimi cha weDr Spikili lana phela usithulela ukuthi kune-pharmacy ekhona weza wazosithulela i-product eyodwa manje ke phela aweza amanye ama-product ngoba sozowaqala wasithulela la i-product elapha e-pharmacy njengoba ke ngibatshelile abantu ukuthi cha ziningi izinto ezikhona lapha e-pharmacy kaDr Spikili ziyatholakala khona ngaphinde ngathembisa futhi ukuthi cha ngizolokhu nje ngibuye njalo nama-product ngizonithulela khona ngenzele umuntu ongakafiki khona ukuze kube lula ngoba abanye abakasitholi isikhathi sokufinyelela khona e-pharmacy le pharmacy ke ilapha ya eThekwini edrobheni ilapha yana ushop 18B Ajmer Arcade Durban Central shop 18B Ajmer Arcade Durban Central khona lapho uzofika uyithole khona ke abanye bathi ke ku Grey Street kodwa ke mawubona ukuthi mhlawumbe uzoduka kakhulukazi nabathanda ukusebenzisa ama-location ngoba abantu manje sebanokusebenzisa ama-location ungangena nje ku-Google uyofike laphaya mawungena ku-Google useshe uDr Spikili Traditional Pharmacy and then ke lapho izobe siyakuvezela i-location lapho ezovela ikuthatha ikubeke nje khona ngqo uma ufika ke laphaya ufika uthola abasebenzi njengoba ke ngiye ngisho ukuthi awuzokuthola mina khona kunabasebenzi nje ozobathola khona ufike usho into oyidingayo bazofike bakunikeze into oyidingayo leyo uma ufuna ukuhlola noma ukubonana noDr Spikili ngqo usungabhukha ke ubhukhele ukuthi mhla eza e-pharmacy ngoba phela ngiyakhona ngihambise nama-product mhla eza khona ekhona ukuthi ekubone ohlwini labantu engizobabona mangabe ngizakhona siyakwazi ukuthi sibonane lapho ulinde nje lolo suku uzokwaziswa uyabhukha lapha ubhalisa inamba yakho yocingo uyokwazisa early sasele mhlawumbe insuku ezimbili noma ezintathu efika uDr Spikili ukuthi uyeza uma unqena lokho ke hayi ke nakamhlaba uyalingana ungafona nje sikunikeza ama-direction ufike uze qathatha nokuba ulinde mhlawumbe mangabe seThekwini ngoba naseThekwini sinalo ikhaya nakhona likaDr Spikili likhona la angakwazi ukuthi futhi afike kusebenzele khona uma kuthuze khona injalo ke indaba so le pharmacy ke isanda kusungulwa kodwa ke sihamba ibanga elide kakhulu ihamba ngesivinini ngendlela emangalisayo engikuthanda kakhulu nabantu ke abasizakala khona sebeqalile ukusizakala khona nabo futhi sebahamba ibanga elide kakhulu nabo njengoba ne-pharmacy isihamba ibanga elide ilokho nje ngizovele ke ngingena odabeni ke ngize ngalo la ngoba ngithunywe vele ukuthi ngizothola i-product la ngabantu ekade belokhu bengifonela besho ukuthi cha
bathanda nje ukuzibukela ama-product abo la kwa-YouTube. Namhla-ke sizokhuluma ngomoya omubi noma-ke isinyama. Abantu-ke bonke abantu abakhona, wonke umuntu okhona la emhlabeni siyafika isikhathi la ethi khona izinto zakhe akasayiboni kahle, ethi sethanda ukuphazamiseka. Mhlawumbe izinto zakhe behamba kahle, uthi uma usuthi uyaqala uyabheka manje ubone ukuthi ayikhona ngathi sekunesinyamanyana esesithanda ukudlalela kumina. Mhlawumbe ngabe unebhizinisi ubone ayikhona akusahambi ngendlela obuwazi ngayo. Mhlawumbe nasekhaya lapho ubona nje akusapholile kahle engathi sekuyashisa nje, nokulala mhlawumbe awusakutholi kahle. Mhlawumbe nemfuyo yakho ubona ayikhona ngathi ayisandi ngendlela. Nasemsebenzini mhlawumbe uyasebenza ubone nakhona nabelungu ngathi sebethanda ukukucaphukela. Uyabona ukuthi ayikhona ngathi awusewedwa, sekukhona umoya omubi uzothanda ukuvakashela. Ngifisa ukusho ukuthi-ke lapha efamasi ka-Dr. Spikili ikhona-ke induku noma ukhona umuthi oqondene ngqo nento okuthiwa umoya omubi. Ngabe lo moya omubi uvakasha ekhaya lakho, uvakasha ebhizinisini lakho, noma ulandela wena noma ukuwena emzimbeni. Kodwa-ke ikhona induku ekwazi ukuxosha umoya omubi. Uyithola laphaya efamasi ka-Dr. Spikili. Induku yakhona-ke uthola nje kuwumuthi oso. Uma ufika laphana ufuna into yomoya omubi nje uzofika unikeze into enjenganale. Bese kuyashiwo ukuthi-ke nansi into yomoya omubi, nama-directions yokusebenziswa ukuthi isetshenziswa kanjani kubhaliwe la kuyona. Ukuthi le nto le uyisebenzisa kanje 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 kanje. Cha impela uma uthole ibhodlela elingaka, leli bhodlela lizokulasta leli isikhathi esithiwa weluleke impela ushawe umoya, ungenayo inkinga nje into ekuthiwa umoya omubi empilweni yakho noma isekhaya lakho noma ngabe ukuphila ukhona. Wazi ukuthi cha wena awulandelwa umoya omubi noma awulandelwa ngabathakathi, ngoba ayikho into ongayenza uma ngabe kukhona amadimoni akuvakashelayo. Ngoba lawo madimoni wona akuphazamisayo kube ungaphumeleli. Wonke umuntu-ke onenkinga yokuthi izinto zakhe zivalekile isuke vele ephazanyiswa umoya omubi, ngaphandle kokuthi uze uyohlola uzwe. Ngoba uma ngabe usuyohlola usufuna ukuzwa ukuthi le nto iqhamuka kanjani. Kodwa khona isuke nawe ubone ukuthi kukhona into ekhona ekuphazamisayo. Ungazisiza ngokuthi-ke uphuthume uthenge lo muthi laphaya, uwazi ukuthi lo muthi lona ukulamulele ey'nkingeni obhekene nazo. Nawe uyothola-ke lapho ukushawa umoya, izinto zakho ziqhubeke-ke zikwazi ukuthi ziye phambili. Ngaphandle kokuthi usuze wathwala noma wenza ini. Kodwa uma uthatha induku nje ekwazi ukuvala umoya omubi, ukwazi ukuvikeleka nomndeni wakho noma wena qobo lwakho, into zakho ozenzayo zikwazi ukuqhubeka kahle ziye phambili. Ifamasi leyana-ke yenzelwe wonke umuntu unelungelo lokuya khona afike athathe into ayidingayo. Ziningi izinto ey'khona laphaya ezingaba usizo empilweni yakho. Njengoba ngisho ngithi baningi abantu abangene khona laphaya since nje iqalile. Abanye bahambe bothenga ama-product ka-Dr. Spikili begula. Cha sebasindile njengamanje. Abanye futhi baphila kahle. Isihambe kakhulu-ke la famasi ihambe ibanga elide kakhulu. Silokhu nje iqaliwe. Ngiyabona nami ukuthi cha kuyasetshenzwa ngempela. Into engijabulisayo nabantu-ke bayancoma kakhulu. Wonke umuntu uzobona nje ngokuhamba kwey'nsukwana ukuthi kuyobe kwenzakalani impela. Kuyasetshenzwa ngempela, ziyabuya indaba yokudlala. Umuntu angazibambezeli-ke bakwethu, akahamba aye laphana othola usizo. Kodwa-ke uma ngabe ufuna ukubonana nami qobo lwami, uzobhukha njengoba ngisho, noma-ke uze khona kamhlaba uyalingana, okanye-ke ulinde nje leyo date leyo mina
engizofika ngayo lapha. Bese siyabonana-ke ngoba ziningi izinto ey'khona ngoba uma usufuna ukujule kakhulu impela lokho isuke sekudinga mina, kodwa nje uma ufuna izinto nje ezizokwazi ukuthi zibe zikunceda zibe zikusiza lapho ey'nkingeni onazo lapho nalapho, cha, lukhona usizo laphaya. Ngisazobuya-ke futhi-ke nevidiyo elandelayo ngize nenye i-product. Namhlanje ngoba ngisho ukuthi bengizonithulela induku yomoya omubi ukuthi cha, ikhona induku lapha engakwazi ukulekelela ukwazi ukuthi ushawe umoya. Njengamanje ngicabanga ukuthi kuza amaholidi. Njengoba kuza amaholidi-ke abanye abantu bayehla beze emakhaya. Njengoba behla beze emakhaya kunemicimbi eminingi eyenziwe uma ngabe kungoDisemba, iy'khathi zamaholidi. Abanye bazobe beshada, abanye bazobe behlabile, kuhlangene abantu. Ngesikhathi kuhlangana abantu abaningi-ke kubalulekile ukuthi ube nayo into yokuvikela ngisho ekhaya lakho, ukuze abantu bangaqhamuki nezinto zabo ey'bhedayo bazokuphazamisa into onosuke uyenza. Izinto zakho ukwazi ukuzenza ngaphandle kokuphazamiseka. Kubalulekile ukuthi ube nayo le nduku izokwazi ukuthi ivikele wena, ivikele ikhaya lakho, ivikele nomndeni wakho. Izinto zakho zikwazi ukuthi zenzeke kahle ungaphazanyiswa. Nezulu futhi-ke njengamanje izulu nalo seliqalile lizawuduma manje. Iyakwazi ukuvikela zonke izinto ey'njalo le nduku. Izinto nje ezi-wrong zingasondelani nekhaya lakho. Ukwazi ukuthi ushawe umoya uzenzele izinto zakho ngokukhululeka. Yilezo y'ndaba nje engiphathele zona osukwini lanamhlanje. Ukuthi wonke umuntu akuhamba alande induku laphaya ukuthi akwazi ukuyivikela, avikele nomndeni wakhe, avikele nekhaya lakhe ney'nto zakhe. Angaphazanyiswa indaba zokuvalwa, even emabhizinisini uqobo. Yilokho-ke, akuningi kakhulu. Inamba zocingo zika-Dr. Spikili ziyaziwa nje. Yokuqala nje 071 106 9603 071 106 9603. Enye 072 65 888 91 072 65 888 91. Inamba-ke lezo othola kuzona uDr. Spikili. Ngiyasho-ke namanje ukuthi njengomuntu ohlezi ebhizi kungenzeka ufone uthole ukuthi ngaleso sikhathi ngisebhizi. Ngiyobuya kuwe-ke okanye udlulise esinye isikhathi uphinde ufone. Uma uthe uyafona ngingaka-answer ngaleso sikhathi, mhlawumbe kungenzeka esuke ngebhizi, mhlawumbe ngihlola noma ngisiza abantu, uphinde udlulise esinye isikhathi uphinde ungifonele. Yilokho nje, akuningi kakhulu. Sungangigada nje evidweni elandelayo ukuze wazi ukuthi iy'ndaba zakwa-Dr. Spikili nama-product akhe azonithulela wona usheshe uyithole ezishisa. Ungalekelela nje ngokuthi usubscribe kule channel lena wenzele ukuthi iy'ndaba zingakuphuthi. Uma yiqala nje usheshe uthole uma ngabe ufisa ukulandelela. Yilokho nje, angibonge kakhulu, ngiyangibamba evidweni elandelayo. Ngiyazibonga.